Ekhaya ngithi ake ngibuye namhlanje sike sihlaziye amaphupho ayibiko lokuthi inhlanhla isifikile noma isiseduze ukufika empilweni yakho. Uma kuwukuthi uyaphupha lana ebusuku uphupha kuwukuthi uyahamba endleleni mese uhlangana nomhlambi wenkomo iy'nkomo lezi zimhloshana ngokwebala noma zimhlophe ngokwebala zicebile futhi emzimbeni Lokho kusuke kuyibiko lokuthi indlela ohamba ngayo iyona impela iyindlela e-right futhi izokuhlanganisa wena nenhlanhla. Uma kuwukuthi uyaphupha lana uphupha kuwukuthi uyaziqhuba lezi nkomo engikhuluma ngazo kusho ukuthi uqhuba iy'nkomo ezimhloshana ngokwebala futhi ezicebile ngokomzimba noma ezimhlophe ngokwebala. Lokho kusuke kuyibiko lokuthi wena inhlanhla isifikile usuhamba nayo impela. Uma kuwukuthi uyaphupha kuwukuthi uvubela amasi, amasi usebenzisa uphuthu olumhlophe qwa noma usebenzisa isinkwa esi-brown, lokho kusuke kuyibiko lokuthi inhlanhla isisezandleni zakho futhi yinto ezokondla uzibone uphokophela uya phambili uwumuntu osuthayo. Uma kuwukuthi uphupha lana kuwukuthi uhleli etafuleni, leli tafula lidekiwe ngayo yonke inhlobo yamakhekhe noma oswidi noma amafruthi lokho kusuke kuyibiko lokuthi impela izinto zihamba ngohlelo inhlanhla isidekiwe isisezandleni zakho uma kuwukuthi uyaphupha lana uphupha kuwukuthi usenga inkomazi egwansile lokho futhi kuyibiko lokuthi inhlanhla isisezandleni isifikile uma kuwukuthi uyaphupha lana kuwukuthi usendaweni egqamile enotshani futhi obuluhlaza kakhulu lokhu kusuke kubika kona ukuthi impela izinto zakho ziyakhanya kakhulukazi mekuwukuthi ubona lana kukhona nezihlahla ezinezithelo ezithelile kakhulu eziningi lokho kusuke kuyibiko lokuthi izinto zakho zihamba kahle impela kukhona okuhle okuzayo uma kuwukuthi uyaphupha lana uphupha ukha iy'thelo ey'hlahleni nalokho futhi kuyibiko lokuthi hhayi inhlanhla isiwela ngakuwe uma kuwukuthi uyaphupha lana ukha amanzi acwebile ngokwekhethelo noma uphuza amanzi acwebile ngokwekhethelo nalokho futhi kuyibiko lokuthi inhlanhla isisezandleni zakho siyathokoza kakhulu emakhaya siyathemba ukuthi kukhona lapho ekucaca khona sisho njalo sithi abudede ubumnyama kuvela ukukhanya makhosi.